Lalelani-ke hhayi-ke usuphelile kumsindo ku-social media. Akusekho umuntu ekuzothiwa ugqoke i-fake, umakangqo, isenthini e-China kwashe kwacima. Kulaba abangasazi i-story ngiyanifilapha manje. Apparently i-US ine-war ne-China, alright. Hhayi kuyaxatshanwa-ke kuvalelwa noshini kwenziwani. Lezi zinto zabo abazenzayo zezimpi zabo. Hhayi mani idinwe-ke i-China. Ikhipha amafayili. Ithi China nina USA nifika la. Wena Ralph Lauren, wena Celine, wena Chanel, wena Versace, wena LV, wena Gucci. Wonke lama premium brands la wena wakhiphela 50,000 ne. Enze njani ayahamba aye China. Mayisefika eChina enze njani afika athi China sakheleni ikhwama, right? iChina yakhe ikhwama. Emva kwalokho iAmerica masithatha ikhwama iyozifaka istika izoyibranda ngokuthi it is made in France. Benzela ukubhayizisa thina. Ngoba iChina futhi lwasisi uyichaza kahle lento ngoba iChina ayinayo isindo. Uma kuthiwa made in China abantu ngeke baze bayihloniphe leyo nto. Kuthiwa-ke iAmerica iyagijima-ke iyobhala ukuthi made in France. Kodwa kusuke kwenziwe kuphi eChina. Okay, asikiyeke-ke lokho. Lalelani-ke. Kube khona enye video futhi. Kule video le ngizothi intatheli ihambi ye-factory la kwenziwa khona ubucwele ne. Hawe ma guys kuthiwa ne-DKNY lapho ngigqokishe iwashi le-DKNY. Hawe ma okay ihambe-ke iye khona-ke e-factory yokucwela. Usisi lo wase-factory afika asho ukuthi hayi mina ngisebenzisana nobani akhipha amafayela ama-brands abizayo guys. Hawu ma webabo ngiyabonga. Asuke athi omunye okokuqala nina simcharger u-10 £1. Angizwanga kahle ukuthi u-10 1%. Ngathi usho into enjalo nje ukuthi 1%. U-1% wale mali le eni-charger nina ama-client enu. Cabanga nize nibone ukuthi kudlaliwe ngabantu. Futhi mina ngiyasola ukuthi oMamkhize kade bayibona lento ngoba abayingeni lento kuyakaGucci. Yabona nje u-Andile bafethu ushutha yonke into. Ayikho into angayishutha u-Andile Mpisane. Yabona ukuba kuthiwa ngempela uthenge Gucci. Ngabe sishuthelwe iliphi enegama lakhe. Ngabe ngabe siyavelelwa elwa mfana. Ngabe ushutha yena ephakathi eGucci esayini ephuza ama-champagne akhona. Ngimxoxele indlela athanda ngayo uchoma. Ukuba uthenga khona ngempela ngabe kuhleze ngidiziliphi. Ayisho ukuthi lama-suitcase akho wathenge ngamalini. Kusho ukuthi yena uMamkhize namanye ama-celebrity kade bawubamba lo mqondo. Vele-ke bekuhleze kushiwo-ke ukuthi yonke into yakhiwe eChina. Ezinye izinto zakhiwe eChina. But-ke bengingaconfirmwanga yabo it was like ama-rumors yabo leyo nto. Because ubungabelieve ukuthi why fanele uthenge isikhwama sa-60,000. Why umakangqo eChina afika sithole ngo-2,000 yabo. It was hard to believe. But then isiyiconfirmelile-ke iChina. Nizothini kuba? Confirmile iChina ukuthi yona yakha lama premium brands eni lawo enwakhiphelo 30,000. Awukhuphuka lapho makangqo ixesha lifikile. Kusho ukuthi sekuyisikhathi-ke manje sokuthi kukhuphuka omakangqona-ke manje. Ngoba kusho ukuthi ziyafala phela. Othenge sentini nothenge kumakangqo. Kuyayifanela umehluko ukuthi lo wasesentini badlale ngayo. Bafaka istika esibhala ukuthi i-tag ebhala ukuthi made in France. Kodwa okusalayo yenziwe ubani? Yenziwe uMakaling or yenziwe uLucy Liu noma yenziwe uJet Li noma yenziwe uJackie Chan. Ngimxoxele
Yilezo-ke nje ey'phuthumayo ukuthi umakangqo nje ukhuphuka makangqo. Angazi-ke mina ngingena-ke mayevele umuntu wama-brands abizayo. Mina ngumuntu wamabhele, uma ngiyitholile i-brand ngisuke ngiyithole ebheleni ne. Kodwa into enginganitshela yona, ngifuna ukukhuluma ngo-Calvin Klein ngoba ngisazobathuka. Ngisafuna ukubasendela i-email nje evuthayo. Guys, i-shirt laka Calvin Klein le denim ngaliwasha kabili, hayi ngomshini ngezandla lathi. Ngangikade ngilithole kuyiseli lu-1000. Ngicela ukubuza-ke ukuthi umuntu olithenge ngo-2000 uyini la ekhona? Uyini bafethu la ekhona? Ngaliwasha kabili. Mina maye impahla zami eziphuma emabheleni mfethu kunomuntu owathenga ingubo kumina ngo-2015, 2011 kuze kube namhlanje usayigqoka leyo nto. Niyazi ngobani? Ingoba ilama brand angajwayelekile lawa ayi-quality. Mina bafethu ngike ngithinte into ngiyibuke, ngiyithinte ngithi wow. Kodwa le brand yipi? Nje ngisanda kuthola i-jacket. Ngisanda kuphuma i-jacket bafethu, ngiyithandile leya jacket. Ngenxa yokuthi ibi-unique, inendwangu engajwayelekile, ngithe wothi ngiyiguglishe. Uma ngiyiguglisha ngathola ukuthi $2,000. Ngabona ukuthi okay. Yingakho-ke le jacket nje izwani ngami othinta yonke inhlobo ye-material ekhona emhlabeni. Ukuthi yabo lama brands lawa. Umngane wami mina unamateki eGucci no2 years anjani athe 15k wawushaya phansi athe angifuni ukuphatha ukukhuluma ezikipa zeBarbary. Kuvalwe ngehlahla. Kuvalwe ngehlahla ngixoxela. Kuvalwe ngehlahla. Impahla ezize zibe ngcono iquality yazini ilezi ezibhala ukuthi made in Vietnam. Hayi zingcono-ke lezo. Made in Vietnam. Hayi quality yakhona ithi kuba ngcondwana. Kodwa lama premium brands iqinisile futhi China made yenziwa yibona. Angibaphikisi. Shuthu makangqoni semthini into eyodwa. Thank you.